I said the wop out the loop out the lock bamboo said about that boogie the boo. Kajeni uma khona umuntu ongifunayo la uthi angikho. Sho uphi komzini? Akekho uyahambe kuye emakhaya. Uhambe kuthaka. We islima. Kajeni lo muntu kade nginaye manje nje njengoba wena uthi angikho ngihambile ngisemakhaya. Yazi ngabe ngcono kuba usho kunye hayi lokho. Hayi. Uyena uthi angithi akekho. Kajeni angishongo kanjalo, angishongo uthi sho kanjalo. Kanti wena utheni? Ngithe mina uma khona umuntu ongifunayo thana ngikho. Angisho ukuthi wena mtshela ukuthi mina ngithi angikho. Mfona kimi uyikhawadi uyezwa? Uyezwa? Yeah, Uyini? uyikhawadi. Ya, Angendaba. Mana bro, bengicela ukubuza. Kanti wenzeni? hayi no, le khawadi yakini le besibanjwa nayo inkunzi. Sibanjwe lo mfana lo ophatha imese nga4, ubamba inkunzi nga2. Uyambona ohlala la ngezansi. Ifusekethe la iphone wena. Ungalingi unyangaze abantu ukuphendula emesimezi. Yebo. Ithi yebo bhuti. Futhi ikhwathe wena. Yabo izandla zami zephethe into yokwenza ibhoke la. Hey, usek, uzala. Makwazama nje ukubaleka nje ukukhupha ngikufice kwazama nqaba for same time mina. Vele usumdala ngeke usangishiya wena. Kodwa futhi angimdala ngaleyo ndlela. Hey Fusek, ethi ifone imali. Mina futhi ifoni angisenayo, ngisanda kubanja inkunzi nani. Fusek. Wena kuthuza lo. Hawu bethu. Ongeke upretende ngathi mhlawumbe awutholanga lutho. Awuneyami ithathiwe. Hey, wena bamba la. Hawu lenja. Hawu, usaqashelana ukusumbambile. Komzeni, uma usubanje wena. Hayi no, kuleka bhuti. Akabalekeli mina. Ubalekela nanga uBrazo ozolanda umese wakhe. Hey, Fusek wena. Uthola le ncwadi. Soyifunda ekhaya. Hey, Fusek wena, uzala. Hey.